Sengingajabula na. And then? Oh. Yini? Ngiveze ngiyaphupha mfethu. Yaphupha uphuphani? Unokuthula mfethu. Ngicela ukhohlwe ngaloyo mfazi ntwana. Ngicela unake impilo yakho ntwana yami please. Ngiyacela. Awu. Lapho mina aze ngiphupha mnandi kanjani Mafesto. Ngiphuphela nje bethi ngidiza. Yabo ngihamba ey'ndaweni nje bese emhlabeni ngigibela amabhanoyi ngibone le country le. Ngibone le country naku manje sengizogcwalelwa isixwembe nje sobuso bomuntu wesifazane nesicefe. Ntwana yami angeke angeke. Sekuzolala kungadliwanga manje. Ngingaka nokuthula boy. Hayi. Ngithi hayi. Oh, Mhlawumbe uwake. ngisengiqalaza leyo. Mhlawumbe boy. Gqoka brazo, gqoka brazo. Geza. Ah. Singadli naye lo. Bora ngikwakhe. Ngizwa bathi uBishop uxoshile. Manje ngizokulanda ukuthi ubuye ekhaya. Ngithola yini? Ngithola kanjani la yini usuyangilandela-ke manje? Lunga akuyona indlela ekumele ngabe umfana odayisa ama-double platinum uphila ngayo lena. Amuzwa. Angithi angithi uyamuzwa. Indlu le ngihlala kuyona. Ikhaya likamkhulu wakho. Nawe mfana wami unayo indawo khona. Angifuni ukuthi into ezongihlanganisa nawe angifuni ukuya lapho. Angikwazi uyekela ingane yami ukuthi ihlale kanjena lana Nokuthula lo forum ushoyo utshela mina ubukuphi sonke lesikhathi. Sonke lesikhathi thina sinobafisto misihereza. Sihambe sihlala phansi kwamabhriji asinayo indawo yokulala silala ngapha kuyashisa kuyabanda asikhethi. Sithi siyazama siyaphanda sidayisa amaveji siwafakela ngaphansi siyavuka nawo asedliwa amagundane. Ngihambe ngithi ngiyacula akuphumi ngisho imali akuphumi ngisho u-20 rand ukuthi sithenge isinkwa sidle ubukuphi. Usengeza la umngani wakho. Ngizomenzela ispace. Space. Space. Hayi angilapho. Ngifuna ungenzani? Ufuna ungikhova? Angeke. Khohlwa. Uthola sindawo nawe. Lunga. Ubazi umdala ongangawe usangayitshela ukuthi mina khona into engangenza ukuthi ngifune empilweni yami emva kwayo yonke into osongenze yona. Futhi ngiyayibona sengirephe ntwana yami. Sister, sengicela uvaye manje. Oqala nje uhlube hlulekile. Dala ukuba umama. Cela uphume Yazi sister. uthini ngizohamba. Ngizohamba yezwa. Kodwa ngicela wazi ukuthi mina angeke ngiyeke ukulwela mina mfana wami. Ngiyokulwela ngize ngiyoshona. Ukwazi nje lokho. Waqhamuka wethu kubonkosi. Yini ngathi lo mbungazo wethu ushekashekile. Sikubiza no. Ah, Asuphezu bani? Oho. Mara nasesi artist yethu. Siyangazi ukuthi wayezongibonisa le nonsense. Wangitshela ukuthi ubonkosi ufihlele unina. The biggest artistic deal la eMzansi. Gabriel. Anginaso isikhathi sokudlala izindlu. Okay. Hey, mina bengazi ke mina lento ukuthi ubonkosi ngangathenga Maruna Revelation Records kodwa angayithi kuvule ndaba beyimfihlo. I mean ngifihla kanjani transfer yey'ndodla zemali. Uthi bonkosi wenzeni? Ngizongixolela ukudalula lolu daba imfihlo engaka. Kodwa ke phela nami ngeke ungisole. Mina angikaze nje ngiyibone imali engaka. Empilweni yami yonke. Angazi. But I thought it was a win-win.